Uyinkosi yamaZulu. Uyinkosi. Uyinkosi. Uyinkosi yamaZulu. Uyinkosi. Uyinkosi yamaZulu. Kamemezo wandaba. Uyinkosi yamaZulu. Uyinkosi yamaZulu. Uyinkosi. Sanibonani. Namhlanje sonethulela umdlalo wethu othi inkunzi inqindwe izimpondo. Abalingiswa bethu esinabo sinenkosana yesilo uGobondwana. Alandele uMalambule naye inkosana yesilo. Sibe noMasikana naye inkosana yesilo. Sibe noQayingana oyibamba lenduna. Sibe noNqudlwane iqhawe lesilo. Sibe noMamdakane umkaNqudlwane. Sibe nebutho. Sibe ekugcineni sibe noMahlakeni imbongi yesilo. Namhlanje sibona imilenze. Isigcawu sethu sokuqala senzakala emzini wesilo ePhangadlovu. Lapho sithola khona uGobandwana oyinkosana yenkosi ehleli ehleli noQayingana oyibamba lenduna. Bahleli njengabathule bayibhungela phansi ukuze zingahambi nomoya. Uzokhumbula ukuthi uma kushoniwe kuyele kukhulunywele phansi. Cela sibathokozele. Wegqondwana. Eh, Bhungane. Kunjani boy? Sikhona Bhungane singezwa. Kona nje njengoba kukhothema wesilo sayikhumbula imicikilisho namasiko okufanele ilandelwe. Njengoba phela sazi ukuthi kukhothema wesilo. Eh, yebo kunjalo. Ingabe ke ahamba kanjani amalungiselelo? Njengoba phela wazi ukuthi lokhu kuhambisana nemicikilisho eminingi. Kufanele kulandwe inyanga namakhubalo kulungiswe njengoba phela kukhothema wesilo. Ewu Bhungane, akukho ebesengikwenzile. Usho kanjani ukuthi awukho ozokwenza kuze kube manje? Waze nini ukuthi kukhothema isilo? Angithi lokhu kumenyezelwa izolo ukuthi kukhothema isilo namanje ngabe akukho wakulungisa. Ewu Bhungane, bengithi ngisazozama kodwa-ke Bhungane. Ewu, engakenzi lutho. Uchaza ukuthini ngempela uma uthi awukwenzi lutho? Angithi uyakhumbula ukuthi uwe induna kuleli gceke, uwe oqondisa izinto, obheka izinto ukuthi ihamba kanjani. Angithi khona manje kufanele kwenze umkhosi wokwendlalela. Imaphi amalungiselelo osuye wawenza? Bhungane, inkabi seyihlatshiwe Bhungane. Lezi ezinye sizoyihlaba sizoyihlaba kusasa ekuseni. Hey weqobongane usinisa amahleza ngempela. Ungangitshela ngenkabi eyihlatshiwe, iyiphi ke yona leyo ngobe leyo leyo sigqoko senkosi? Bhungane. Ayi ikhona Bhungane, ikhona Bhungane. Lilethe lapha ngiyibone. Uyona-ke lena Bhungane. Ngaphandle kwamalungiselelo, imaphi amanye amalungiselelo osuye wawenza? Bhungane, angithi usushilo Bhungane ukuthi khona abantu obabone babaleke ekuseni nami engingabazange badalule ukuthi bangobani. Ungalinga ngempela ukhulume ngaleyo nto. Uyazi ukuthi abantu ababalekile besibongo sakhe. Uma ngempela umuntu engatholakali ozokwendlalela, uyazi ukuthi wena ozokugodusa undlalela inkosi. Ngazibheka. Labantu uma angithi wenze miphi imizamo ukuze ubanqande ukuthi bangahambi? Ewu, angenzanga lutho. Awenzanga lutho. Ewu. Uyabona-ke ngempela uma ungabathola abantu abazokwendlalela inkosi, Vele kufuneka nini abesibongo sakho wena ozokwendlalela. Uyabona-ke hlala lapho ungayindawo ngiyabuya kona manje. Vele kufuneka nini. Uthe samangele kanjalo uGqayimana ezibuza esiphendula engazi kuzokwenzakalani ngempilo yakhe. Uzwa ngezwi lendoda ekhulekayo. Kuye emqondweni ufika ukuthi abantu abazomhlasela. Cela sibathole. Bayede! Bono. Ungane! Makhulukhulu! Bahluba mnyama sinjile ngokuqhwayana. Ma Usha! Simehlabo, esibheka umuntu angasemjamele. Awu bantwana benkosi. Nduna. Yebo bantwana benkosi. Eh ngabe nibekwa yini? Hawu. Ubaba yini? He, inkosi mhlolo. Nduna ngokuhlala endlunkulu sowubona nawe sowuyinkosi. Kahle mfowethu. Usibuza kanjani ukuthi sifunani la kube sisemzini kababa? Waba njani uba nawe mangasafanele? Hayi. Kahle kahle kahle. Hayi. Eh Nduna, size lapha kuwe. Kunento lapha esifuna ukuthi sicebisane ngayo. Ngizwile bhuti. Kuyezwakala Nduna. Ngiyezwa bhuti. Wenduna, ngabe wonke amalungiselelo amayelana nalo mcimbi wokukhothama kwesilo aselungisiwe? Ewu kunjalo. Hawu, kodwa bengingakezwa ngomuntu ozobe esendlalelo senkosi. Wenduna, wenduna kodwa uyawazi ukuthi Awume. kunabantu asebequza ukuthi njengamanje kunabantu abayongena komngani kodwa futhi labo bantu labo bona bahamba abesibongo sabo. Mfowethu. Nduna. Nduna. Bantwana benkosi. Nduna. Siyangidina nje induna. Nduna. Eh Nduna, lapha siyasazi isikhundla sakho Mkhandezi lapha endlunkulu nasesizweni sonke samaHlubi. Siyabazi ubuqotho bakho nobunjalo bakho subuvezile phakathi lapha endlunkulu. Ubukhulu bakho-ke lapha Nduna kuthi mabulingane nenduna esiyakhotha nenduna eyadingiswayo kanye nenduna eyadingiswayo kanye nobaba uMahlubi. Kunjalo. Yingakho-ke thina sibone kukuhle ukuthi size lapha kuwe sizokucebisa kulento engahle iphunyuke. Empeleni-ke nje nduna-ke okusho ukuthi njengoba uthi awukakenzi malungiselelo mayelana nomuntu ozoba nocansi akunani ngoba-ke wasemabongweni nawe uma ngabe ungatholakali ngempela lowo muntu Awume mfowethu. Uthunga ngejozi uzobe sendlalelo sikababa futhi ukulungele nalokho Mfowethu. Iqhawe lesizwe wena. Siyazi ukuthi kunzima. Kumanje Hayi. baba akekho njengamanje. Siyabazi umzimba esibhekene nawo. Siyabazi umzimba esibhekene nawo. Amangisi ahlakazile isizwe kababa. Kwaze kwahlakazela nengqondo zethu. Kodwa masehliseni umoya. Sibonisane. Hayi bo. Kwenzakalani la? Oh mfowethu. Anazi lo msebenzi eniwenza kufanele wenziwe yimi. Hayi. Angithi yimi okufanele ngiphazamise lo muntu. Newethu nathi besibona ukuthi lo msebenzi usilungele ngoba phela singaze sishaye isikhathi ilanga lizophuma. Bafowethu, hlalani phansi sikhulume. Kunendaba ebalulekile obekufanele siyikhulume lapha. Ake nime kancane, lo muntu kufanele aphazamiswe yimi. Hayi khuleka wethu sikhona Hlalani sizosiza. phansi bafowethu. Ne, thembela kithi. Kodwa kumele sikhulume ngalo lapha. Bafowethu, njengoba nazi ukuthi ukhotheme wesilo ngempela. Ingabe ke sesiye senza maphi? Seniye nenza maphi ngalomselelo? Mnewethu, angithi khona manje umsebenzi osisalele ukuthi kube khona umuntu esimthunga ngejozi ukuze azobe sendlalele. Kodwa ke manje akufanele lo msebenzi niwenze manje. Niyazi ukuthi yimina okufanele ngiwenze lo msebenzi. Niwenza kanjani lo msebenzi manje? Hayi yobe wethu. Kodwa ke awuhlale odabeni-ke olungazathi luyakudida impela. Bafowethu, njengoba ngithi ahlale phansi sikhulume, kunendaba ebalulekile lapho kufanele sikhulume ngayo. Khona manje kufanele siphazamise le ndoda lena ukuze kube iyona ezokwendlalela, njengoba sazi ukuthi bangahle beze noma yinini nenqolo okuyiyona ethole isidumbu sikababa ukuthi afike. Kunjalo mfowethu. Kodwa ingabe senikulungele ukuthi ngempela siwenze lo msebenzi manje? Inkinga mnewethu, uthe unenkinga manje awuwanimele uthemeleza nje usho nale nalena msebenzi. Usungena emlonyeni ngingaqedi, kufuna ngiqede lonke udaba lami njalo uma ngikhuluma uyangiphazamisa. Kahle. Bafowethu, mina ngibuza kini ukuthi senikulungele yini ukuthi senze lo msebenzi? Bantwana benkosi, ngiyanizwa kodwa ngifikele iphupho. Iphupho lani manje? Iphupho lami, Uthini, Ntoni? iphupho lami lingikhomba umudlwana. Kanti uthuleleni sonke lesi sikhathi? Kanti uthule khona umcabangayo. Ufuna umfukamele? Kanti uthuleleni Ntoni? Yehlisani ulaka abafowethu, akanimiyeke achaze. Uthini nduna abantu ngasho sonke lesi sikhathi? Chaza nduna. Bantwana benkosi, bekungelula abantwana benkosi. Bekulukhuni nakimi ukuthatha lesinqumo. Ngilibonile iphupho kodwa bekunzima ukunitshela lona abantwana benkosi. Msukulokhu uthemeleze, iliphi lelo phupho olibonile? Awuhlale kulo sini. Bantwana benkosi iphupho limkhomba uNqudlwana. UNqudlwana Manje inkinga ikuphi-ke? Yini ndaba ungathumeli-ke amabutho ahamba ayomlanda yena lowo Nqudlwana? Nduna, thumela amabutho, izinsizwa uthunyelwe kulanda uNqudlwana. Mazi ngamtholi lo Nqudlwana okhuluma ngaye. Wazi ukuthi nguwe ozondlalela inkosi. Impela, impela. Kunjalo mfowethu. Impela. Uyena ozowendlala inkosi, vele kufuneka bona lapha. Landa insizwa uyithumele ukuthi sibuye naye uNqudlwana loyo. Kweyinsizwa zafowethu. Ngicela nishone ngale kuMzilakazi. Lapha kwaMbobo. Nifike nithole baba khona uNqudlwana. Noma ningamtholi eshunqisa yona le mbiza, nimbambe nibe nayo la kithi. Ngiyazwakala nduna. Sokwenza njengokusho. Hlala phansi wena. Sigane. Ukadena ngayindawo, kufuneka bona vele lapha, angayindawo. Isigcawu sethu sesibili, indaba yenzeka emzini kaNqudlwana. Phesheya koMsunduzi. Kunzima, kulukhuni phakathi kaNqudlwana nomkakhe uMaMdakane. Isimo sishubile. Sibani sibiyoza kancane. Uzokhumbula ukuthi uNqudlwana uyiqhawe lesizwe. Kwamele ayovela njengoba isilo sikhotheme. UMaMdakane ushaya phansi ngonyawo, uthi angeke uze ukubone lokho. Cela sibathokozele. Ewu, mfazi madoda. Madikane, awusuyeke lo mlilo, uyabona usucishile. Hawu baba. Uyeke kanjani lo mlilo wami? Sixoka yini nje kulamakhaza nabantu abami? Madikane, uyazi ukuthi kumele sikhulume udaba olubalulekile. Wena baba ungathi uyeke lo muthi wakho lokugaya lapho, lophunyuka abamphethe bakho ngeke usebenze. Umthetho wakho ungenza ivaka mfazi. Cha baba, ayikwenzi baba. Kodwa ngifuna ukuzwa lokho engifuna ukusho khona Sondisa wami. Ngimamele lo msangano wakho. Yebo baba, kumele uma ungamele noma kuwumsangano. Uyazi ukuthi njengoba inkosi sikhothele, kukhona okumele amdlalele. Futhi wena baba, isibongo sakho kanye nokuthi uyiqhawule sizwe kukubeka engcupheni lokho. Ewu, sewuzwe ngabani lokho? Hawu, ngiqapha ngani mina baba? Akuthiwe wena ungitshela ukuthi wena ungawasemabongweni. Abafazi sithi siya. Yebo, baphethe. Ngiyazi ngithwele umhlaba malanga. Baba yazi ngiyawezwa amazwi akho. Kodwa nje bengifuna ukukucela ukuthi ungayi baba. Siseka nomoya, ngizosala nobani wena uma usuhamba lapha uyobulawa lapha. Angcono unyamalale. Ngiyahamba mfazi, ngiyahamba. Siseka nomoya. Siseka nomoya ngiyakucela baba, ungangishiyi, ngiyakucela ungayi la, ungayindawo baba. Ngcono uhambe uyodliwa indaba baba. Oh kulungile ke mngami, ngizawuhamba ngiyobhaqa le ngaphesheya kwaZulu. Khulekile ekhaya. Obani la emnyango? Uyabezwa baba? Sebezokulanda ungalokothi uye lapha Khulekile emnyango. ekhaya. Yithina izigijimi zewokukhokha. Izigijimi ngalesikhathi. Ubekani ngigijimi. Ubekani ngigijimi. Gijimela la emzini wami. Baba, ungalokothi ume ngaloya mnyango. Sebezokulanda. Umntwana nakudliwa izinto uthulela phezulu. Okay, ake ngene, ake ngene. Ngena ngene. Wena le, wena le. Anishone madoda, anishone. Hey. Madoda ngizwile ningigagula ngegama. Ase nizisho ukuthi ningoba. Hawu, njengoba mina kungibona. Mina ngumbheke. Ngiqhunta kalanga. Ngingumlotsha. Wena ke wangihlahlela amehlo nje. Mdlwana. Asizange uzoqhakida indaba la. Sibuya nezwi lasebukhosini elithi sibuye nawe. Chazi makwesa. Ningangibulala musinani nje. Niyazi ukuthi sengiyokwenzekani. Azange ukuzokubulala sizokulanda. Thunye inkosana nenduna. Into ngabe yayenza nje wena manje ukuthi hayibo, niyisaphi indoda yami? Mdlwana sinasikhathi. Thula mfazi. Sizokuthi sikhuluma singamadoda aqhamukele endabeni. Wena Nqudlwana. Asami. Hayi baba, ungayi, ungayi. Isigcawu sethu sesithathu sendaba senzakala emzini wenkosi. Lapho kungena khona uMalambule noMadikane baqhuma uNgqayingana. Uzokhumbula ukuthi uNgqayingana nguye osabambisile njengoba esathumela insizwa phesha koMsunduzi ukuthi izolanda uNqudlwana. Cela sibathokoze. Wena. Hlala phansi, hlala phansi. Bafowethu, bengibona ukuthi mina ngaqhaqa ugobona. He? Usizwa kahle mina ukuthi uthini manje mfowethu? Ngikhululeni bafowethu, ngiqhaqeni. Kulungile mkhathi Madikane. Mkhathi. Bafowethu, ake sihlale phansi sibonisane. Sinenkinga lapha. Hayi, ake Ngoba sihlale phansi. singabonisani imithetho ngeke siyigcine yonke. Ake sihlaleni phansi sikhulumeni bafowethu. Bafowethu, kunenkinga lapha. Ngoba senenkinga yokuthi ubani ozokwendlalela inkosi nje. Kunento esivele lapha Mahluko amahle engithembayo ukuthi njengoba sihlangane sihlanganise amakhanda kanje kungenzeka ukuthi siphume nesixazululo kule nkinga esesibhekene nayo. Inkinga esivele lapho ukuthi ekuseni ngovivi izolo kutholakala uhlanya lapha na lolo kuthiwa umdlume lunqunu lapha ebaleni ekungazeki. Umdlume wa manje lokhuluma ngaye. Khumbula phela mfowethu ukuthi umdlume owasemabongweni and njengoba kushona inkosi umuntu okufanele andlalele owakwambona. Manje okungenzeka ukuba lolu hlanya luthunyelwa abaphansi ukuthi kube yilo ondlalela inkosi. Bantwana benkosi. Mina bengibona ubulawe lona lomdlume ngoba vele iyayihlanyela le. Ini? Ubaba iqhawe lesizwe. Andlalelwe ivaka efana njengomdlume. Angeke uma kunjalo ke kuzomele kube wuye umdlume othunywa ngejozi kanye naye lo mqungwana. Mfowethu, musukhuluma kanjani? Musukhuluma ngathi siyizico. Asikwazi singamane sibulale nje. Engathi sifuna ukukhiphela kubesibongwana kuba bengasekho kahle mfowethu. Yehlisani umoya sisibile bafowethu, yehlisani umoya. Hlala phansi mfowethu, akusiwumsebenzi wakho. Ilanga liyashona, ilanga liyashona. Yehlisa ulaka mfowethu. Hlala phansi mfowethu. Hlala phansi mfowethu. Khona abakhuleka la ngaphandle akesizwe obani laba abakhuleka. Engathi induna nje ebise kudingisweni. Mashwabadla. Hawu, ngena nduna. Wena washwabadela inkomo nempondo zayo. Ithe empinjeni yahlabalala. Vezi. Ewu ngena nduna. Bantwana benkosi. Bantwana benkosi. Angikhaliswa lutho bantwana benkosi. Kodwa ngikhaliswa yikho ukunibona ngiphila. Nakubo wesilo asakhothama. Bayenzile intando yabo abamhlophe. Bayenzile. Bajabulisa iy'nhliziyo zabo ngey'nyembezi zethu. Kodwa nathi kuyogcina siyojabulisa iy'nhliziyo zethu ngey'nyembezi zabo. Bese kusele kona ukuthi basiqede sonke ngaselutho. Yehlisa ulaka mfowethu. Sekwenzekile okwenzekile. Akwehlakali ngehliyo bantwana benkosi. Ngithi mani usekhothemo wesilo. Ningibona nje ngihamba naye la uMahlangene. Ngaphambi kokuba owesilo akhothame uBhungane omkhulu Kukhona amazwi kanye neziluleko asifumbathisa zona. Angangifakazela na? Kunjalo, kunjalo, kunjalo ngokusho. Bantwana benkosi. Kusho ukuthi inqola-ke manje ephethe inkosi elayishe yona inkosi enkulu isendleleni isiwele umfula uMfolozi. Hey, siyezwa nduna kodwa manje siyabonga nanokuthi sebeze banikhulule iphaqeni zondla beyikhanyila. Siyajabula ukufika kwenu phakathi kwaleli khaya njengoba sinibona nifika nje nduna. Hey, kunzima sonke nje asazi ukuthi sithatheni sihlanise nani kulo mzimba sibhekene nabo manje. Obese kusele nje nduna, hey, ukuthi siphazamise khona lokhuya. Sakhuluma ngakho lokho. Bantwana benkosi, kusho ukuthi inkosi phambi kokuba ikhothame yathi kumele isizwe sonke sazi ukuthi konke lokho eyakuzuza njengenkosi sekwamuka nemsinga yakwamhlophe. Uchaza ukuthini nduna? Into engifuna ukuyisho ukuthi ngisho neyiswebhu eyikhipha iy'nkabi emahlubini naso ithathiwe. Uyangizwa kahle? Kusho ukuthi kodwa-ke into engijabulisile ukuthi ngithe uma ngifika la nenziwa vele isiko. Hlala phansi mfowethu, ubamane mfowethu. Ey uyahlupha. Ngifike sekulungiselelwa lona isiko lelikhulu lokuthi kube khona oyohambela inkosi phambili afike ayidlalele. Yebo nduna. Kusho ukuthi inkosi ithe kwazeke ukuthi inkunzi yamahlubi ithuniwe. Uchaza ukuthini? Engikuchazayo ukuthi inkunzi yamahlubi inqindwe impondo. Thiwani manje? Sekuqambukela abamhlophe esibayeni samahlubi. Kusho ukuthi nje kufike kwangena enye inkunzi esibayeni sawo amahlubi. Ngalokho-ke inkosi ithe ngize nalo mlayezo wokuthi makwazeke ukuthi ngokufihla kwakhe akuyi kuba namphefumulo yophuma. Inkosi yasho njalo. Into eshiwo inkosi ukuthi yona le nsizwa le bemele idlalele isiyothela ngentelezi bese-ke nifuna imvu emnyama bese nayihlaba-ke bese inkosi yofika iqamele phezu kwayo. Njalo. Kusho ukuthi akusanamphefumulo yophuma-ke induna zami. Bayede. Mkhulu. Vezi. Usigolode simehla bomvu. Umuntu ungathi samjamela. Wena ohlamba. Ujube zamile lapho ngamele kumile khona. Wena waseThondoza. Thina la. Yede. Ulange lapho umendlebeni sendlovu. Okumele kuphume osengonyama. Mkhulu Vezi. Bayede. Bayede.